Bafowethu ngicabanga ukuthi bebekade bengithuka bayizweleke bayibonele izolo ukuthi ubani inkosi yomaskandi, ubani umaskandi obest ngapheka bonke omaskandi abakhona la eNingizimu Afrika, inkunzi uKhuzani. Ngicabanga ukuthi ke niboneleke izolo ade bengithuka bengisho yonke into, hey umubi awu usho ngisho amadoda athi ngumubi. Lalelani, indoda ubuhle bayo inkomo zayo, uyezwa, ubuhle bendoda ungayizwa indoda ithenye hey wena hey umubi, insimbi edle ezinye leyo asiyiyeke leyo. Uyabona Nsizwa, mangabe bekuyintombi yakho lebilokhe ithi izolo sekulate ubambe itoha uqale phansi uyofuna. Hayi ngeke webhuti, thina eze abalandeli beGcokama isekude ukuyivuma lonto, ngoba lento iyafana nokuthi mangishela intombi nawe bese wena ungele esangomeni noma enyangeni uyothenga umuthi bese uyihlula elowo ntombi leyo. Kushuthi angihlulwanga mina uwena, ngihlulwe umuthi, ungihlule ngomuthi. Kufana enasendukwini, endukwini ungangishaya ungishaya ngomuthi, kodwa ngeke ngiyivume lonto ukuthi wena uyinsizwa ngoba ungididise ngomuthi. Kodwa futhi nayo ke le asikwazi ukuyivuma kusanamahebisi athi uthenga amathikithi wadayisela abalandeli. Ngeke isivume lonto ngoba noma kade ehlukanisa unyaka kwaba namahebezi athi uzivotelile. Nangempela mase kufonelwa abalandeli, umlandeli owavota kakhulu lakhale emandaba ucingo uthe uma ezoloko wahlala kwelibovu umfana.